Ukukhishwa kobemeya segoli uDokotela Mpho Phalatse ngevoti lokungabethembi ubuholi bakhe ngesonto eledlule kuthukuthelise amaqembu abusa ngokubambisana okubalwa kuwo iDA, iSABC, FF+, iCope, iIFP kanye neAction SA. Umholi weAction SA uHerman Mashaba ukhomba ngenjumbane iDA ngalokhu uthi amalungu aleli qembu awafune kutshelwa futhi awathembekile. The DA personally believe 100%, not even 100% responsible for the collapse of this multi-party government. Ngo-2019 uMashaba wesula ku-DA emva kokusungula iqembu lakhe wafunga wagomela ukuthi angeke asebenzisane ne-ANC. Manje ke ubudlelwane be-Action SA ne-DA abuhambi kahle. Kodwa umile ekutheni kumnyama kubomvu yena akahambisani nezimiso ze-ANC. If you got a call immediately after this interview from President Cyril Ramaphosa of the ANC saying, Mr. Mashaba, we are willing to work with you, would you consider that? I think I would ask him to deal with the Phala saga first. Ebuzwa ngowabe enguza kwabo ku-DA uMosi Maimane naye owesula emva kweinsuku ezintathu uMashaba eshiye kuleli qembu. uMashaba uthe akayizwa nakancane ekaMaimane eyokuthi kumele abantu bavunyelwe ukungenela ukhetho ngokuzimela. Uthi lento izobadida kakhulu abantu. To be honest with you, I had numerous meetings with Musi, and the more meetings I have with Musi, the more I get confused. Kusenjalo uMashaba uthi ujabule kakhulu ngokwenziwe iqembu lakhe okhethweni loHulumeni bezindawo sebelibheke ngabomvu ukhetho likazwelonke ngo-2024.